So lapha abantu ke manje la sengifikile eThekwini ngisemakethe ngithe ngize nje kubantu abaxakekile abasuka inkumbi ngenkumbi uhlangeneke la erank la sikhona eThekwini emabhasini izosiza abantu ke manje abagulayo nabanenkinga nabavaliwe emalini nabavaliwe emalini ngezinga eliphezulu kodwa manje sizovula abavaliwe so lapha abagulayo ngifuna uboneke umhlaba wonke ukuthi bengabe kukhulunywa ngoNkosi uBhaka kuthiwa uyabasiza abantu makukhulunywa ngoKing Bhaka bengabe ngichaza ngithi kune target market empilweni njengamanje ngize kubantu ke abasuka endaweni ezahlukene basuka emahostel abanye basuka emalokishini ngithe angize kubona ngizobasiza sengifikile ke manje nabakhona bafikile sengizibonile imoto zigcwele sengiyehla ngishona khona ngiyabonga kakhulu thank you wasingeleni ke siye phakathi sengiyolapha ke manje Ngisacela bangisizeke ngicela lengabe bekhona abantu abakhona abazomlekelela ukuthi kuthathwe uma lapha emotweni ogulayo alethwe ngaphambili ngoba sengiyaqala manje ngizosebenza yena ngizokuthi qha aningisizeni lapho bobaba niqinisekise ukuthi umama lapha yana uyenza nasi isitalo ngasithatha ukuze nilekelele ukuthi afike kalula ngaphambili mazikhona insizwe ezinamandla ngizolapha abantu wena osuka la usuka khona sewuzameni izinto uxakekile izinto xabene ubende emndenini wakho akuzwana ujahanwa ngezibhamu lapha nalapha yana imali lomndeni ayenzeki ngikhona manje sengifikile bathi khama ngoPhaka isibongo wakanzaba bathi mhlawumbe bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi into Bhaka udakwe yini ake nithi Bhaka wakiza ake nithi King angikhuluma into engeke sengenze madoda namhlanje njengoba sengifikile ngikhalelekile manje ngiyafika ngizolapha abantu ke namhlanje ngizolapha abantu namhlanje suka nini madoda ibathi inyoni asimazi uBhaka bathi inyoni asimazi uBhaka bathi inyoni nakha la ngakhona cameraman cameraman kulorete yo yeah. Ayike ningamlimazi ningambambi kabuhlungu nimlethe kahle bafethu ake nimtotobese nje nizombeka kahle khona la What's yeah, listen in big salina. Listen in big salina. Listen in big salina. Mbabe nimphendule nimbexini. Kancane ke nayo ufika kumina impela sondela laqala khona isikhuba nambe naze nanamandla ngoba baba ingoma uyamqaqa uyini kuwena umama washo nafana bayini omama enamba nabo umnakwa wendoda akusiswa semzini wakhe umnakwa ukushuthi bagana indoda eyodwa amadoda bayalama amadoda alama naye mawuthi mnakwabo ucacise funa ukuzwa kahle ukuthi uthini bengabe yeah kushuthi nje bayasakutha umndeni uzanike umndeni wami phela njengoba sebemndeni wemame siyabona makuthiwa bayagula abantu ezime mbhekana nazo baphinde kwasho
waphinde washo kushubile. Kodwa-ke into emnandi ngami ukuthi amandla enginawo awasemazulwini. Hayi ungakhali wema wami ngoba sengifikile kumina. Ngidila nezinto ezibucayi kanjena-ke mina umhlaba wonke ezibucayi kanje njengoba senibona ukunje awuphakamise mama anakayiboni iy'lwane unakayiboni zikhona kodwa sibonga ukuthi abanakayiboni. Sacela ngiphi ihlalo ey'mbili umndeni uzohlala la eduze ngoba ngiyawudinga umndeni eduze. Masinje isimo ngiyawudinga umndeni eduze. Masinje isimo ngiyawudinga umndeni eduze. Ukuze makuthiwa khona isimo esibucayi nike naya esibhedlela. Naya esibhedlela. Athi sekudemejele ithambo nqonaqonunyana. Oh, okay. Alright. Impela yini ozoyenza bakunje? Hayi, isazomlapha lo mama. Nibonile, niyabona ngalapha? Niyabona phesheya? Isazomlapha lo mama usazokwazi ukusambela. Uyabona nzima wami? Usazokwazi ukuhamba, usazophila. Umsebenzi wami ukuphilisa abantu emhlabeni. Umsebenzi wami ukunqobela abantu. Umsebenzi wami ukuyisithemba esuke kubantu sengasekho emndenini nasemphakathini. Ake nishayele izandla ukuthi ngenza umsebenzi. Amandla engisebenza ngawo-ke mina wasemazulwini. Ingakho ngisho imbiza yami imbiza ehlanganise ngisho izinto uyinto nomsoco. Ngisho ujinja emgaliki ukhona. Jinja emgaliki ukhona. Sacela ukubuza. Khamisa baba. Wait. Sacela yedwa uzongithwela ama-gloves emotweni. Sacela ama-gloves emotweni. Sacela ukuphuze labo bantu abasokungena. Impaka yini ungalaphi lokugulayo kuphela njengoba behamba nomama noma yiliphi idimoni elishaye ngapha ngoba bahamba ngemoto eyodwa sebehlabulile nabo sekufuna ngigijime ngibasize kuza phela. Into esiswini angikwazi ukuphila nokufa ingekho into ewukudlana ebambe isisu siyabanje isisu ingakho ngemphuthisa amahewu kumele bekhona into ebambekile iswini ngoba umuntu bengabe phila unomoya oba ngaphakathi osuke uwona ophelelwa amandla okusuke uwona oqoqwayo njengemphuthisa amahewu ngifika lo moya ongaphakathi ukuthi nawo ayibe khona esiswini zingagcini iy'lwane zidlayela ngaphakathi iy'nkeleni.
ngeenyawo. Wonke umuntu akhona ame ngeenyawo. Ngifuna ukumkhombisa amandla asemazulwini. Wonke umuntu akhona ame ngeenyawo. Ubani igama la mama? Sibongo. Zuma. Ubani? Zuma. Ngakanani Zuma? Ngakanani Zuma? Mawungizwa phakathi sakhe. Ngakanani Zuma? Mawungizwa phakathi sakhe. Phakamisa sakhe. Phakamisa sakhe. Phakamisa sakhe. Ngakanani Zuma ifisa sakhe sokudla. Ngakanani Zuma phakamisa isandla sokunxele. Phakamisa isandla sokunxele. Ngakanani Zuma phakamisa isandla. Ngakanani Zuma phakamisa isandla. Thank you. Ehlisa ngakanani. Ngakanani Zuma umkhuleko wethu uyafika ezulwini. Amandla ethu ayayithola indawo. Usezokwazi ukusukuma ungakanani Zuma aningishaye izandla. Phela yini uthi akushawa izandla engasukumi wayikalinde asukume ngazo uNkulunkulu ehamba la. Ngakanani Zuma sukuma ume ngeenyawo. No. Sukuma ume ngeenyawo. Ngakanani Zuma sukuma ume ngeenyawo. Thank you. Ngakanani Zuma woza kumina nangaphambili ufika kumina. Ngeke awubambi oseceleni. Awubambi, anibambi sizwana, anibambi uzobanjwa yimina ngendlela yakhe. Woza sigana woza. Woza ngakanani Zuma. Woza ngakanani Zuma. Woza ngakanani Zuma woza. Wow! Anibambi sizwana. Ngakanani Zuma phenduka. Ngakanani Zuma phenduka ubheke mina. Ngakanani Zuma phenduka ubheke mina. Animaphi animini. Ngakanani Zuma woza uzohlala la esihlalweni sobukhosi. Woza uzohlala la ngakanani Zuma. Woza ngakanani uSingoma teacher. Woza ngakanani Zuma. Yeah.
Ngiyazi abanye bayafisa ukukhuluma nami eceleni, abanye bayafisa abakufisayo uyena ukimphaka lo. Aqala ukufa nje. Kuqala inkinga. Kuphela imali. Ujikele izingane zakho. Ujikele abangani. Mase kwenzeke konke. Mase kwenzeka lo uyamonakala. Njengoba ngulapha kulesi simo kusho ukuthi azikho inkinga zomuntu osekhaya engathiwa zingixakile ngoba into engalahlwa abantu esibhedlela abathe ngiyaphinda kwazi ukuhamba esibhedlela abathe bayawususa umlehlo kodwa namhlanje kwenzeka impilo abadala ngitholakala kuphi ngitholakala esilungwini ke la ngisebenzela khona angani umyezwa yini ngisebenzela esilungwini it's in address number 44 Rockridge Road in Hillary. You know what I mean? Hillary. Enough in Finland, in Malva. Enough in Malva, in Queensburg. Enough in Queensburg, next to Pavilion. Enough in Pavilion, next to Durban. Next to Durban. You know what I mean, bruh? Hey, come on, I'm going to spoke once about the company of the Zanzibar. That's what you do for the way you put them on. What is about to become a wall? I got called Mutan born and study. And the 80th one, you got a force if you have a amazing car. I could be 11 in it's a power from above. This is one. And that's what you can buy. No Konzile, Thomas from Judge. Very easy, why no more. Umuntu engisho ukuthi wayeyenza inkosi yamakhosi uJesu Kristu wayeyenza omunye engisho ukuthi wayeyenza uShembe wayeyenza so amadoda labo lesiqiniseko ukuthi ayenawo amandla okwenza lento kodwa ke akuyona into umuntu omphefumulo ohlele nenyanga angakwazi ukuyenza so ungayijaji inyanga yakho ungamjaji umthandazo wakho ungamjaji umfundisi ngalento akuyona noma ubani ngoba inkinga zomuntu eseyifike kuma extreme mina ke kwazi inkinga zomuntu kuyilanda namathuwa sezima extreme ngisho phansi ngenze into esekuthiwa impossible mina ngenze ibe possible. My name is Bhaka, you know, and they don't call me Bhaka for nothing, you know. They call me Bhaka because I deserve to be called king. Other than that, no one can do such things like what I did right now. Thank you very much. I'm a meeting of the parts. I'm such a feeling malgakuru. Gobogla Paliaki Malakula Puria gets Cotton I guess in lamp. In that beginning, I said, protest. Need Lord people 300. I had to look 200 to 400 to read. Shoot it plus la 7 put it plus la 1,000. This is so in Tipple in Ocean 100 put it to Ocean. We are on but the pin the 14 land in Ogunya. Ngoba ngifuna siphole ekhaya uzohamba enze yonke into kodwa manje sesifuna siphole sizophola futhi believe me ninga nyamalanga nansi number yami 0798130260 ningifonele sizwana ngicela ningihluphe benzela ningihluphe kusephila abantu yabuya ke ngisaye emotweni ningakhululeka ngene emotweni ngambe angasukumela zambela ongene emotweni ngahamba ma ngicela ihlehla imoto ayihlehla imoto angene emotweni usengakhululeka so
sukuma mama wami siyahamba manje siyagoduka siye emakhaya phakama siyahamba manje oh bawe siye motweni manje woza kumene emotweni waze emotweni osiyezu uye emotweni nanti kwa yebo son of bengithi umshayeli uzongifika waza mawa awucike la baba wakho ezokugqibilisha kwezokugqibila make mawa uzo ukibela ngaphambili bangemuva hlala ngaphambili awube kumele ajike ku-driver jika wemshayeli awujike wemshayeli i-NU kanti ne-New German soka German soka news basoka news awujike wemshayeli le-abhanse yakho esimfonela nemoto zako-Nigeria phela kusheshiniza kanje Nigeria iy'khoni zakhona oh hey awazunike la mshayeli awazunike mshayeli woza ngapha kuyena jika Amen. yes woza kaphela woza yebo uma ingenela manje akho umuntu oqulwayo akho umuntu othola ngesihlalo sekuma ingenela bye mawami nifike naye ekhosini ke ningilethele yena ekhaya azobonwa nje amakhosi asemkhosini ukuthi nangu lo esimsuku esephambi kwabantu bebhekile eThekwini emakethe akukho kukamelana nawo kancane nyoze kubona ukuthi uKimbaka yona into yokudlala kancane noze kubona uzophuza la ekuseni nantambama uhafe eglasi niphinde futhi nothele esilondeni phinde nothele esilondeni Ciao dai con yes Kena mawa yes funa ukuvalela yabela uNkulunkulu emkhosele abangina abalele bese engafuni nani ngoba mina ngifuni nani inqobe ngishithazeli aningishayeli zakhe madoda phela kwazi ukusebenza kangaka bese bengasangisebenzanga uyabona sengisebenze kanjani sengiyeza ke manje